Sanibonani guys, ngibolekana indlebe nangumntwana Nkosi yami, sathola umntwana emfuleni kanti akusimntwana. Yinyoka leyaqeda abantu emphakathini, yaqeda nemfuyo yonke. Okay, sanibonani, kusho ukuthi la bekunosesi noma wakhe babevukele emfuleni ekuseni guys, ngaso sonke isikhathi ntambama bayihlathini bayotheza iy'nkuni. Kusho ukuthi vele kule ndawo bebajwayelele ukuthi ekuseni semfuleni ntambama sotheza iy'nkuni. Mawufuna ukuya khona nje bowungamsweli umuntu okuya khona ngoba besebajwayele lokho vele everyday bekuyimpilo yakhona. Okay, kusho ukuthi le ndodakazi nalo mama bavuke ekuseni baqonde emfuleni, abafika emfuleni bathola umntwana. Bamangala, hayibo umntwana uqhamukaphi umntwana ekuseni nakangaka, akabonakali nonina, ubekwe phansi. Bathi babeka amabhakede phansi, babuye ngala nangala ukuthi kukhona umuntu ozawuchamuka lutho. Kuphele 30 minutes, kuphele i-hour, akekho umuntu ovelayo. Hayibo sekufuna kuphela 2 hours, bathatha umntwana bokuphindele naye emuva. Mabafika emuva bebashiya ugogo nobaba wale ndodakazi, bamangale bathi nasenihambe emfuleni 2 hours yonke, isikhathi esingaka benenzani ngoba kudala nihambile. Bathi hey, sisuke satholana ngomntwana emfuleni thina, samangala besilinda ukuthi kuzawuqhamuka uma wakhe sola kuchamuka umuntu sase siyamthatha. Okay, kube ngiloko vele bathi hayi nenze kahle namthatha umntwana. Ajabuleke vele lo baba ngoba lo baba wayethanda ukusiza abantu kakhulu. Bahlale nomntwana guys, babuye basebenze benze umsebenzi asendlini, bapheke. Athi lo mama kuphekwele ingane idoko, yenzelwe netiye ikhona izokudla. Umntwana bathi bamnika angafuni lo mdoko, angafuni letiye, baye nokuthi hayi maybe usukuthi bamthole lapha vele u-right. Okay, ingane bekuyingane ukuthi na uyibuka ihlale imamatheka ngaso sonke isikhathi. Ingane bathi na uyimuka iyasmayila, na uyibuka iyasmayila. Ukumbuka kwakho nje ingane yamamatheka. Ingane bathi beyingakhali, ingasabi ngisho umuntu, bekungathi sekabajwayele mara uqeda ukufika. Bekungathi kudala hlala nabo kahle kahle na uyibukile ingane ngoba beyingakhali nokukhala ingane lengakhali. Bathi ihambe ilanga bamenzela umdoko, bathi bamnika ukudla. Umntwana akakufuni ukudla, akawufuni umdoko, akalifuni leli tiye. Bathi hayibo le ngane bayiyeke, babona ukuthi isikhathi siyahamba. Bathi okay fine, mina umntwana alale. Nakalala umntwana avuke. Nakavuka bathi hayi ingane kumele kube seyilambile manje asinikele ukudla. Bathi bamnikele ukudla umntwana sola akafuni ukudla. Hayibo le ngane manje thina sizoyidlisa ini? Incele ibisile, ibele lama kwakhe kuphela mara seyikhulile kumele kube nomdoko sekayadla. Okay fine, ilanga lishone guys. Bapheke badle bona, nabadla banika umntwana umdoko, banika umntwana itiye. Umntwana solo lezi zinto akazifuni. Balale kushone ilanga kube sebusuku, balale ekuseni bavuke benze njengenjwayelo, bashiye ingane nogogo nobaba bahambe baye emfuleni bokhe amanzi, babuye benze umsebenzi asendlini, kuphekwe. Banike ingane ukudla solo ingane ayifuni. Lo mama athi kuzomele maybe kuhambiwe kuye edolobheni kuthengelwa le ngane izinto zabantwana, maybe uzozidla ama-Oros, kuthengwe abo-Oros, kuthenge ama-instant porridge nama-purity khona ingane izodliswa. Ayikwazi ingane ihlala isikhathi esingaka solo yona ilambi nobusuku bonke sekuze kusile. Ingane sola ayifuni ukudla yona, ahambe-ke usisi aye edolobheni ayobuka izinto zey'ngane abuye nayo ingane. Bathi bayinike ingane engafuni ukudla. Okay, bapheke, nabaphekile bebapheke ifishi ngalelo langa emini. Bathi ingane ikhale iviki nokelela le mfishi, ingane ikhala. Hayibo ingane ikhalelani incane nakangaka. Bathi nabaphakamisa indishi bathi bayadla, mabadla ukudla ingane ibabuke phezulu emehlweni. Bayinike ingane ipapa engafuni ipalishi, ingane ishaye isitsha, bayinike le mfishi. Bathi ingane iyidle imfishi. Bathi ingane encane kanje kanjani ngoba thina silindele ukuthi ingane ngabe idla idoko njengezinye iy'ngane isesencane. Le ngane idla njani le fishi? Babeke ukuthi kuzophuma amathambo, ingane idla konke igwinye namathambo. Hayibo bamangale bathi angeke kwathina la mathambo asiwagwinye, ngane iwadla njani amathambo? Bamangale over guys, bathi idla ingane nasecede ukudla balale, ilale yona bekusemini ilale. Baphume-ke bona bohlala phansi kwesihlahla emthunzini. Bathi ngaso sonke isikhathi emini bebajwayele ukuthi bangaphandle bahleli phansi komthunzi. Bathi ingane bayilalise endlini, bayohlala emthunzini, baloko bayibuka ingane ukuthi ayivuki, baloko babuka ingane ukuthi isalele. Nababuyela kwesi-3 bathole ingane ayikho, bathole ingane ayikho embhedeni. Bamangale bayicinga ingane, bathi sibuke ngala ingane musayikwazi ukuhamba, seyiphume kanjani, ihambe kuphi futhi? Bayibuke ngala, bayibuke ngala. Bathi basamangele bezwe umsindo kamakhelwane, nabagijimela kamakhelwane. Bathi bathole imbuzi eziwu-2 zidlekile umzimba, kusele inhloko, kusele ney'nyawo. Bamangale over, nababuya kamakhelwane babuyele endlini bayocinga ingane, bathole ingane ilele embhedeni, isisu sikhukhumukile sikhulu kakhulu. Hayibo le ngane sekwenzakaleni manje? Isisu sabangaka ngoba beyidlile mara isisu besingasingaka lesikhathi ilala. Kubakucake lokho guys, bathuke bathi hayibo
ivuka ingane, ihlala ingane bathi idlale lapha ngaphandle, idlala ingane njengezinye iy'ngane. Bathi nakushona ilanga bathathe ingane bayigezise bathi bayinika ukudla, ingane ingafuni ukudla, ilala ingane embhedeni. Nabo nabathi balungisela kuyolala, nabasalungisele kuyolala bathi ingane ayikho, bayicinga, hayibo ingane ayikho futhi. Nabasathi bamangele ukuthi ingane ayikho guys, beva umsindo ngale kamakhelwane. Nabathi umsindo kamakhelwane baphuma nabagijimela kamakhelwane bathi bathola ubaba walo makhelwane, bamthola udlekile umzimba wonke usele ngenhloko, inhloko ibele lapha phansi. Bamangale ukuthi manje sekadliwa yini lo baba. Nababuya ekhaya basamangele, balungisele ukungcwaba labakhe bazibuyele. Nabasabuya endlini bathola ingane ihleli embhedeni, ilele embhedeni, isisu sikhukhumukile, sikhule isisu singaka. Bacala futhi bamangala, kanti le ngane yona iyanyamalala and nase ibuya isisu sesisikhulu sesingaka. Le ngane izosithusa lo, akusiyona ingane mani kahle kahle, ngoba noma siyinika ukudla ingane yakhona ayifuni ukudla kwabantwana. Ukufika kwayo la solo idlela imfishi yakhona idliwa iyadliwa nemathambo, thina singayikhona ukuyidla namathambo. Amathambo siyawakhipha, yona yadla wonke namathambo. Nje kuyingane yona le. Bathulise guys, bathi kulalwe nase kusa futhi ekuseni benze lokho abajwayele ukukwenza, kuya emfuleni benze konke umsebenzi wasekhaya, bayapheka, ingane bayinika ukudla. Ingane sola ayifuna ukudla, ingane mara sola iyamamatheka, ingane iyahleka, iyajabula. Ungayibuka nje kuyibuka kwakho ingane iyamamatheka, iyajabula nje ingane iyajabula. Bathi ilale emini ingane, iphathwe ebuthongo ingane emini, bahambe bayoyilalisa, bayihlalele ngaphandle esihlahleni. Nabayihlalele esihlahleni beve kamakhelwane kuyamemeza, bakhanze futhi iy'mbuzi eziwu-2 zidliwe futhi zishiye iy'nyawo, zishiye inhloko. Ingane ayikho endlini, inyamalele njalo. Nakwenzeka lezi zinto ingane ayisuke nje ingatholakali, ingabonakali ukuthi kanti ingane ikuphi. Bamangale babuye futhi bathole ingane ilele embhedeni ikhukhumuka isisu. Bathi hayibo, ngeke phela lesho ukuthi akusingane kahle kahle, akusingane nje, asazi ukuthi indaba ingane ilokhu inyamalala nayo inyamalala. Kunezinto ezi-snacks nje ezenzekalayo endaweni. Okay fine, bathi bahambe guys. Nabahamba kusesenjalo, usisi lo athi kuzomele asethe ifoni yakhe, ayifake ku-video, ayibeke somewhere ekamareni la ngeke izibonakale khona. Izokhona ukubona le ngane ukuthi kanti ingane nayo isuke inyamalala iyaphi ingane, nayo isuke inyamalala iyakuphi. Ashiye ifoni usisi ngale kamareni, ingane ilaliswe kamareni, babeke ifoni lapha bayishiye ku-video. Bahlala esihlahleni, babuye baloku bakoba ingane, babuye bakoba. Nabathi babuye, hayibo ingane ayikho. Ingane mayingekho bathatha ifoni guys, nabathatha le foni bashekha i-video, bathole ingane yaguquka iba yinyoka. Bayibona nansi iphuma ngefastela, le nyoka iphumile ngefastela ihambile. Bathi habe phela kuyena umntwana lo, sho ukuthi nale imbuzi nalo baba wangale kamakhelwane udliwe ngiyo le ngane. Into lesoyithini Nkosi yami, into le njena. Bathukwe babonisane, banika ubaba abone ividiyo, banika ugogo abone ividiyo, banika umama abuka ividiyo. Seba kusekho umuntu esekafuna kubona ingane-ke manje. Ihambile, babuyisela ifoni, babuye vele solo ayikabuye ekamareni, babuyisela ifoni khona lapha. Bayiyeka ifoni bayohlala ngaphandle loka. Nababuye bathola ingane ikhona, ilele ingane. Nayilele ingane, bathatha ifoni, bashekha ifoni, babona nansi inyoka beyingenile, ibingine ngefastela yagibela embhedeni. Nayifika embhedeni iba ingane, inyoka ibangile ngane, bese ingane itholakala seyisembhedeni. Babona-ke lapho sebasaba-ke guys, ngisho nokulala naye endlini. Bathi bona ngeke vele nje baze basakhona ukuqhubeka babambe le ngane, ukuchubeka bahlale nanayo ingane. Kusho ukuthi kuzomele baphinde bayiphindisele emumva emfuleni la bayithethe khona. Ngiyabuya guys no part 2.